Wena ngidinga ukuthi uma udlela kumina, ngidinga yani uma udlela kumina shame, ngidinga la ufike ngomsombuluko of ngolwesihlanu udlela. Off ngolwesihlanu. Ya, Yeah. ngomsombuluko. Eh, From msombuluko, Uze. lwesibili, lwesithathu, lwesine, lwesihlanu. Uze. Uze la kumina. Uma uze kumina. Eh, Angikudingi umgqibelo ngesonto, ngoba ngicabanga ngani ukuthi ngutshwala. Utshwala engayidingi. Yeah. Fresh uzwana. Daily service. Yabona mfowethu? Yabona mfowethu? Phakathi kwe-weekend. Yabona mfowethu? Yabona singezwana mfowethu. Eh, Hayi ngaba. Singezwana. Mina ngireliphana ney'nsuku. Wena phana Umsombuluko imina. Ngomlomo wesibili, lwesithathu, lwesine, Ngizosayina lwesihlanu, la. uyosayina. Khona umgqibelo nesonto. Angisayini nge-weekend. Ngoba ngiyakusho umuntu ngendlela Weekend mfowethu. akidingi. Ngenzela ukuthi Maye ngifuna ukuthenga ugwayi-ke mhlampe. lalela mina angithi Hayi nge-weekend izwana. Hayi ngoba phela ngoba Futhi usezosebenza. ngifuna ingane wena, thuma ingane. Uthuma ingane. Thuma ingane mgqibelo ngoba ngiyakuzwa. Hayi wena, wena ongadingeki. Wena ngeke uthole. Ayinankinga imali yakho wena nje. Awuthole wena. Ngane yami kodwa cishe wabulala umuntu ngekhekhe. Yeke Angikhulumi ndaba. Mina mfowethu angishayi Ucishe umphela. angishayi indlwabu mina. Kwasho Angishayi indlwabu mina. Angezwa ngawe. Indlwabu mina ngiyafunda. Wathi Hayi okay. Mina kwaze kwabuhlungu. Kwasho wena. ngagcina mina ngithi kuyisikole. Ima phela, ima ngibuze. Indlwabu. Awushayanga. Indlwabu. Awushayanga. Ngisafunda. Kwaze kwaba buhlungu. Ngisafunda. Kwabanjani? Ngisafunda. Kwabanjani? Ngayiyeka ukushaya. Kodwa Ngoba kwabuhlungu ngisafunda. angithi. Lale ngayiyeka. Wayekiswa yini? Ngayiyeka Wayekiswa Wayekiswa yini zwana? Wayidanda. Ngayiyeka ngoba nokusho ngoba ngayiyeka ngoba ngabona ukuthi ngiphile nayo. Ngayiyeka. Buhlungu mama. Ngayiyeka. Manje ngcono ngoba Awunamanga. Wangela Lalela yababuhlungu. Bona ngichaza. Eh, Bona indlwabu. injani? Ingane le isafuna ukuzenza ukuthi iyangena insizweni kuba mdala indlwabu. Isasaba amantombazane. Asishayi. Phela hayi manje umdala. Yazi umdala Eh, phela wakwayishaya kodwa. ngimncane. Eyicacisa, hayi esekhulile. Hayi. ngimdala. Mina usu Uma ngifuna umuntu wesifazane. Kanti mina ngathi Ngiyaphuma mina. usuzudinwa ngayo indaba yendlu. Ngangqongqoza wena. Wangincintsha ugwayi. Yazi ugwayi umuntu osele wawusele umbili ngizobhema. Manje ilozo yethu ngiyilethe ekuseni. Kaloku awukho. Wavula angisali ngoba wami wathi uthi wami wathi ayisala ke ngokushaya indlu yakho. Kwasho wena. Kwasho wena. Osanda ukuxoxela nje. Hleka-ke wena. Uba- Wahamba. Wayakini. Ngiyazwana, Buka mina sorry, mngani. mngani. Awunakhwayo, awunaphepha, awunalutho. Awusangishukisi ukuthi slime. Kufanele bona ngoba wena wangibika ukuthi ngishaya indlu yakho. Awungangidlala. Wawudlala mkhulu, wawudlala. Kwasho wena Uma wodwa. uyofikela bakini nginami Akaze ngidlala usho wena. ungathini wena. Akaze uma ngaxoxela wena Hayi, wathi no, angeni hayi. kumina. Wayishaya indlwabu kwaze kwaba buhlungu. Ngamanga la. Yebo, angalukile ngisho. Akaze Ngake kwabuhlungu. mina ingane. Uyaphika, hayi uyaphika, hayi usuyafika. Yazi ushintsha ukudla epletini manje. Ubale. Ushintsha ubhontshisi wenza isitambu. Naye ngawashiya Hayi. ukuthi ngoba ngitshela Hayi, ngeke. ngoba singena ngoba Mina wangixoxela mngani. Ayishaya zwana. Into Ngimncane. Wayishaya indlwabu kwaze kwaba buhlungu. Ngimncane. Isandla wathi wangivezela isandla. Ngimncane. Wasibamba kanje isandla ushe. Ngimncane. Indlwabu kwaze kwaba buhlungu. Ngabona nje ngiphinde ngishaye. Awusayibhungu, Iyangilimaza. Eh. Hayi cha. Iyangilimaza. Wezwani, awungichazele kahle. Emakhaya beze bekulokhuza.